Ngibikelele babukele emakani belela phansi katelelethi emgwazeni babukele emakani bikeleleyana-ke ingwenya edle eziningi babukeli-ke namhlanje-ke sila kamama umama lo olahlekelwe umntwana kodwa-ke babukele nani niyazi-ke angine ngamaningi anginamaningi ake sizweni kuyena umama ukuthi kwenzakalani mama njani siyaphila yebo mama silana namhlanje-ke sizozama ukuthi nathi sibe ingxenye yabo abantu abafuna umntwana bese ucela-ke mama ukuthi usichazeleke kabanzi ukuthi kwenzakalani ngomntwana umntwana usamkele besicela uqale mama uyichaze igama lami ngusindisiwe Mzobo yebo nganyamalalelo usamke emsebenzini kuyisonto ekuseni wafona wathi nangu lo yisoka oyise wengane emtshela ukuthi khona umfana wala ekhaya oyiphara ulimele usepaki after lokho wagijima wayobuka lapha epaki bayifika akekho lo mntwana abese fonela la kumina athi ena ifoni ibanjwe nanguwena usisi wakho omncane usisi wakhe okay athi wendi ena athi kwendi nangu lo usheriff ethi ena ubone umaphuphu la epaki sengisukile emsebenzini ngagijima ngayombheka bangifike epaka ngimthola hayi bese thena mhlawumbe ena kungenzeka nimbone efika yena umaphuphu ngokuthe ulimele kakhulu uzomletha ekhaya ngemoto umaphuphu ba khona umntwana njalo ekhaya uyiphara ngeselanga la ekhaya okay lo wayethe ubone umfana ubaba wengane yakhe ulahlekile boyfriend yakhe okay uthi emveni kwalokho ngabo 4:45 afone futhi lo ube ufonela bani ufonela kuwendi uwendi afika ifoni siyakhatha bese yamcall back mayiqeda lapho bese thena ayibambe ifoni lo ube abese ethi kuwenda mana kancane wena uzobuye ngibuyele kuwena lapho ngathi ukhuluma nomunye umuntu abamizana nawe ukuthi uthi ungaphi ngase mabridgini emveni kwalokho wenda linde hayi abothola ukuthi sekuyoshayela u5 akasafoni abese yafona wenda fonela kuyena lo lahlekile yaringa ucinga kalibani phinda mfonela yaringa ucinga kalibani hayi kuze kuyoshaya u6 fanele ngabusela endlini yaringa ucinga kalibani shaya u7 u8 sivaliwe ifoni kasisi ayisangeni okay siyalala ke manje asazi kwenzekani ngakusasa ekseni msomluko sithi hayi kusho mhlawumbe ngenzeka khona lapha beyekhona mhlawumbe ucinga bengalibambi ngamabomu bekwenzekani ntambama ngithuba zabo 6 kuzofika enye intombazane esebenza naye izombuza ngoba ithi ucingo lakhe malifonelwa alisangeni izobuza ukuthi kwenzekaleni engayi emsebenzini sithi nathi sithi silinde wena sibuze kuwena ukuthi ufikile nemsebenzini isilengane cha akafikanga hayi ngawo umsomluko kuthi ngase isikhathi bese sithi asifoneleni lo obaba wengane lo ofona izolo ethi ubona lo mfana lo oyiphara ulimele usepaki akwesifonele yena ngoba phela uyena muntu osenze ukuba enamanje sibe nokuthuka basifona sifonela lo baba wengane siyafona akalibambi ucingo leyaringa akalibambi fone akalibambi fone akalibambi futhi ngo9 abese yafona lo baba wengane bese sithi sina kuyena ena athi hayi ma ukuthi ucingo lami ngikhosiwe emsebenzini sithi naye sifuna ukubuza ukuthi ube izolo nihlukane phi naye athe naye ube ngimbonile ngila iphalothi ungene emotini yabafana abala isiqashe khona ngisuke ngase isikhathi ngiyehla ngiyalapha ezantsi abaqashe khona bangifika khona athi lo ntombazane lo mfana lo wala akanayo ngisho imoto akanabo ngisho abangani abanemoto ubidayisa le-ice cream lapha emidweni kade khona nje manje kade bezolungisa i-toilet
bese ngithi yena mina-ke lo mfana kusho lo umfana kuthiwa wabonakala ngemoto ethatha ngena lo nalowo mfana loyo ukhona kuleyo moto kuthiwa kuyathi nje akanayo nje lo mfana ngisho abangani abanemoto idayisa i-ice cream nje akena nje umuntu ongaba nabangani abanemoto eMidway okay uthi kusanjalo ngithi mina awuthi ngifonele sisendlini lapho kanentombazane base sithi siyafona angithi sisukela ngo-9 sehla sezansi 9:15 asangena ucingo la sheriff man la lo yisoka liyabe lingangeni ucingo siyabuya siyaphinda la endlini siyafona alungeni ucingo suke lapho sidongisela ukulala khona lo mfana lo umunyile shuthi wehlile yena akasazi isihlolo hey sinto le akazi ukuthi kwenzekani akazi nokuthi thina sesinokuthuka kokuthi ube futhi namhlanje akabuyile yebo uthi yena wehlile kuseni-ke manje besingabi lwesibili ngithi mina into ezothiwani lena ngoba manje na ucingo la sheriff lo ubaba wengane alingeni olikabe angeni kanti lo usheriff uyena ositshela ukuthi umbonile ube engena emotini ebihamba abafana phendule lo kosikhona athi hayi bo ma usheriff ukhona nje lapha endlini ezansi bekinayo mina ebusuku hayibo usho kanjena naye suke kanje kobheka makiwa lapha endlini abaqashe kuyona igate ayikhiyiwe umnyango awukhiyiwe ushiyo khiye phezu kasofa akuvaliwe endlini masibuza komakhelwane kuzophuma njengani nje uthi hayi ngimbonile mina usheriff ebusuku ungene la ehlathini ebeletha ubaba hayi suke lapho manje ngithi ngiyabo lento lena iyacaca ukuthi lento yenziweni ngoba lo ubalekelani ngoba phela bekufanele eze kuthina ngoba besikade simfonelile wasitshela ukuthi usheriff yena i-boyfriend yebo lo ubaba wengane okay suke lapho nginikele emaphoyiseni manje ngoba phela lo muntu kuyacaca phela njengoba nefoni ingangeni kuyacaca ukuthi khona into eyenzekile kuyena ngilibike udaba emaphoyiseni amaphoyisa bese bengitshela-ke sithola umseshi athi umseshi angiphoste isithombe sakhe ngisho ukuthi angibhekiswe nangumuntu ongidukele ngempela ngifike la endlini iy'ngane ngiy'tshele zingenzeka uthi njengaphela ngisho ama-hour amangaki ephostiwe ube qhamuka yena lo ubaba wengane yena lo sheriff usezibophile ngezinsimbi kanje uboshiwe ngey'nsimbi kanje uthi uboshelwe Phoenix ngoba akanazo iy'ncwadi bengenazo iy'ncwadi lezi zakhe angithi abasemalawi imalaweni le ubaba komntana malawi okay after lokho kwenzekile lento ulwesingaki lapho lwesibili angithi ade ngiye emaphoyiseni nginikele emaphoyiseni ngakusasa Phoenix usendela bani yena usendela uMastende ukuthi ngiboshiwe uMastende muphi uMastende lezansi lapha behlala khona uhlala khona la around okay sendela uMastende uboshiwe kanje ngezinsimbi okay uMastende asibize size siyobuka lesithombe athi ena uzothumela abantu abazolanda impahla lapha endlini hayi bese ngiye emaphoyiseni ngalo lwesithathu manje ufike watshela amaphoyisa ukuthi lo muntu engimsolayo ukuthi uyena ongenzeka ukuthi unolwazi ngobele uthi manje uboshelwe Phoenix athi umseshi akuyiwe Phoenix sabe nomseshi sifike Phoenix akho muntu okwaboshwa semalawi ePhoenix okay sibuye bese yalapha yena behlala khona umseshi afika asho ukuthi uma ngabe lo ifike ezolanda izipahla ningamvumeli athathe impahla uma ngabe efika anofonela amaphoyisa ngempela ngalo lwesithathu afika amaphoyisa ufike abafana abathathu bahamba ngeveni elibovu afona uMastende ukuthi sebefikile sehle siye ezansi fonela amaphoyisa fika amaphoyisa ababuze ukuthi ena lo othelandana impahla ukuphi yena athi lo mfana olanda impahla akamazi ukuthi ukuphi kodwa umtshelile ngoba yena uyakwazi isikhathi eza la wayidilivo yena ningakho elanda impahla babuze impahla uzoyibekaphi naleli ifanisha yonke na athi hayi ngizoyibeka endlini yami wena ubungamazi lo muntu na othi landa impahla ukuthi ukuphi uyamazi ngokumazi ukuthi wangakini kodwa umazi kumanje ukuthi ukuphi athi cha amaphoyisa abathatheke la bahambe na
lesingakabi lwesithathu. NgoLwesine ebusuku ngo-12 uyafika lo osheriff manje. Hamba nalaba bebethathwa amaphoyisa ngayizona. Uya kumastendi. Shuthi thema iqala ngala endlini la beqashe khona thothi ikhiwe. Sekufakwe esinye isikhiye ku-gate. Kuya eminyango kufakwe lo khiye womnyango kodwa igate ifakwe ngokhiye lo omunye anganawo yena. Mayifika eya kumastendi, umastendi usihlalele nje uzibuke TV. Uyizwa nangu ngqongothi hayi mina malume. Mayingena athi hayi malume ngizocela uzothatha impahla yami la ngoba ngisathanda ukuhlala. Abesethi lo umastendi usuku wababona na ogogo bengane phezulu. Athena bengababona athi bayadinga phezulu la. Kumayelana nonyamalala kaBheka. Shwa lapho ke abangesasihlala endlini baphuma ngejubane kwabaleka. Washiya kwalaba behamba nabo. Okay. Sala behamba nabo baphuma bangena emotini kwahamba. Lesingake lapho lesine. Lesihlanu uthi lo mfana ngolesihlanu ngeye emaphoyiseni futhi ngolesihlanu ngobatshela ukuthi ufikile lo wabaleka. Ke manje nalento ke manje isimile ke umseshi lona uthi usabuka ukuthi fanele kuthungwa thingaphi. Uzothi lapho lokumhlaka la. Ngisazi kwawila komhla wo-15. Uzosisendela ukuthi usenda into ekhuluma ngento yaseMalawi. Uthi wabamba intombi yakhe uma wengane yakhe Jola. Wamdlisa uphoyizini. Wamshiya epaki eseshonile. Bekuyila simanje la. Athi lento ayitoliwe abantu baseMalawi ngoba thina sizoyizwa ngesiZulu. Asicela umuntu waseMalawi asitolikele le asisendela yona. Uyakhuluma nje. Ayibhaliwe. Ubama ukhulumayo kulento le. Ukhuluma izwi lakhe. La lo muntu lo ofunwayo. Okay. Sabe manje sekubantu baseMalawi abanye banqaba sesimtholo ozositolikela lento. Ayitolike lento ukuthi lento lengizoyibeka njengoba ishiwe. Lo muntu lo okhulumayo. Uthi ubehlala eB5. Ubambe uma wengane yakhe eJola. Wamthatha wahamba naye epaki wamphuzisa uphoyizini. Wahlala naye waze washona. Wayesamshiya lapha epaki. Oh. Suke lapho futhi siphinde sifundise omunye la yasho yona lento. Sesifundisa okude manje asho yona lento. Sanganeke manje. Imake epaki la lo ayembizele kuyona. Sazi noma ileyo paki ayembizela kuyona ethi ubona lo yipaki noma enye ipaki yini. Lapho lesingake lesihlanu. Ubuyele emaphoyiseni manje ngomgqibelo ngobatshela lento amaphoyisa ngibakhombise le video lento ayishiya. Asilwazi lanthi lokulima. Ayithatha umseshi lenkathulweni. Ufuna ukuthi ayitolikele ngabani. Somluko sibheka up manje sibheka emakhazeni. Hayi masifika emakhazeni ayathola. Ubuyena. Kube samthola emakhazeni kwathiwa unethathu. Zasho nathi la ukuthi usidukele unethathu. Kodwa yakhe la engalweni. Eyalo semakhazeni la esifubeni. Sibuye ke manje nasibhizi bhekwe yonke indawo manje nasiyehla siyanyuka sihamba sibheka lutho. Sorry ma. Lo osemakhazeni naye intombazana. Intombazana kodwa yona kuthiwa yatholakala kuphi eThekwini. Inethathu yona la. Esifubeni. Lo wethu unethathu la ubhalile. Okay. Sibuye ke manje nasihlale ke siphinde futhi uthe esuka lapha kuthula ngabe sabhala lutho. Sesuka lapha kulawa amasonto lo baba wengane sheriff athi uma ngabe sifuna ukwazi ukuthi ube ukuphi asambeni siye esangomeni abhali izangoma ezu2 athi sihlale eNandi. Uma ngabe siya kwaloso sangoma sizofeza isitshela ukuthi ukuphi ube.
kusho bani ukusho lento ayishoyo? Kubhala yena lo mfana. Muphi lo obalekile? Yebo. Okay. Hayi simese sibuza ukuthi sicela usinike inamba yalezo zangoma. Nanti inkulu. Akabange saphendula-ke lokhu kwathula-ke nje basithunje basikhuluma nje nogogo. Lokwama nje basaphendula. Bayibhalelwa uyafunda angaphenduli. Okay. So amaphoyisa wona agcinaphi ngophenyo lawo? Amaphoyiseni ngaya emaphoyiseni watshela ngalo futhi lolu daba. Afika amaphoyisa athi angithi icala bilise Newland. Lathathwa eNewland layiswa kwaMasho. uMasho wathi umsebenzi weNewland iyahla nje le case iyanyuka. Ikuphi manje iseNewland futhi la ikhona. Ngaya ngolesibili odlule. Wafuka wathi umseshi usaphenya. Okay ma, ngicela senze nje into elula. Lo ubaba lo wengane uhlala phi la? Ngicela usikhombise noma la ebehlala khona. Nalo othi umngani wakhe, nalo othi waye lo uthi udayisa ice cream eMidway. Lo dayisa ice cream umakhelwane walaba bebeqashe khona la eZansi. Okay. Nayo information unako akazi lutho lo. Akazi lutho kwaqanjwa mangangayi. Kanjani lo othi udayisa ice cream? Ushudo wayiqamba mangangayi lo mfana ukuthi ube umbone engena emotini edriver loyo mfana. Okushuthi lo oyimala wena wayiqambela lo mfana. Uyimala wena naye. Mfana lo waqanjelwa mzuzu. Okay. Okay. So uMastende umZulu uMastende. okay. Kwagcine kwenzakalani ngeimpahla zakhe lo owumsolo ukuthi waduka intombazana? uMastende impahla wathi akubuye kuzokhishwa impahla ngoba indlu uyarentisa phela ngayo. Yakhishwa impahla yashonaphi? Yakhishwa enye wayithatha enye wathi uyithathela ukuthi irent ubengarentile. Okay. Enye ke sayithatha sayibeka la. Oh, ezinye okay. sayicelela emzini yabantu. Kukhona lezi impahla zakhe umsolo. Yebo. Okay. Akukho akuhluphi. Lo munye ke lo balekileke. Ubalekeleni yena? Umsolo uyena phela umsolo lo balekile. Lo qala lo balekile. Ngisho lo wakubo mina. Angithi umsolo phela uyena oqale obalekile nje. Uqale nje ngakho kwenzeka lento obalekayo nje. Nangesikhathi ezolanda impahla lapha isikhathi uMastende emtshela ukuthi akeze la waphuma wabaleka. Bekuwumsolo lo wayethunyelwe kuthiwa akeze la. Wabesana nje waqala athunyela abafana. Ababamba nge-14 ered. Bafika sababamba kusafanele amaphoyisa asenyuzi. Afika abafana babathatha bahamba nabo bathi bayobapheka. Silandele ngemoto ngemuva nathi sokumndeni nosisi lami abekho base silandele. Besifika khona safica sekukhona umfana oyedwa namaphoyisa. Okay, cela ukhuphule izitho. Abasekho laba abanye abafana. Sekukhona lo mfana oyedwa. Ukuthi kungakusasa futhi wabuya bona abafana laba bathathwa amaphoyisa izolo esebuya nawo lo muntu esimsolayo. Okay. Sibebuya bonke. Okay. Eseyolanda impahla. Shuthi yena wabaleka nabo labafana babaleka ngemoto na wabaleka ngenyawo angena emahlathini. Okay. So what disappear kanjalo? Ugcina la itezi ugcina kwakhe lapha. Untombazane lo wala ekhaya. Emsebenzini waphuma ekhishwa ngokuthi ubhuti wakhe ubonakele ebhaki. Ngaso sikhathi ngena low call wayengangangeni emsebenzini. Okay. Wayesingaphandle kwegate singakavuleli igate sesishayithatha sokuthi kusebenze. Babengangeni. Wayithole emile wafonela mina wathi nangithiwa uma ukubonakala epark. Ngisayobheka ukuthi uyena yini ulime luhamba kabi. Athi kodwa ngizofona uma kuyena ahambe ethi afika afone eziweni angiboni umuntu la. Thulakele kodwa uma izofika lapho ungaphupha ekhaya uzofika noshuti. Okay. Shuthi kahle ma umuntu ofunakalayo la yilo wasemala wena. Lo wasemala owazi yonke into.
Okay ma, sicela ukuthi nisiphi isithombe sasisi lo wala ekhaya. Libe ngani zakhe? Mase niphinde nisipha isithombe noma inamba yalo oyimala wena. Mhlawumbe awukho umkhondo oke wavela ukuthi mhlawumbe bamnuka ngakuphi. Umkhondo wakhe manje enguzwe ngaba semphakathini. Yebo. Kuthi kwabonakala ePhalokhi ngoLwesine loli. EPhalokhi ke. EPhalokhi la ezansi. Esigodini esikhulu. Okay. Ngafonela umunye osekomidini wangitshela ukuthi mangase mhlawumbe sithola imoto engasisiza uthi ngezikhathi zantambama siye ngakhona ePhalokhi. Lo muntu lokuthiwa kunokwenzeka qhamuke. Okay. Ngihamba ngeenyawo. No, somfaka la kuhlelo wonke umuntu uzombona. Immediately membona bayambamba ukuze siqondise umthetho ke manje wase South Africa. Mabembona they call amaphoyisa or noma bayambamba babiza amaphoyisa ukuze caca ukuthi kwenzakalani. Amkhipha usisi ukuthi ukuphi. Ngona ngolwesibili odlule kade ngisuka emaphoyiseni eNewland. Ngehlile nami ngeenyawo ngayofika lapha ePhalokhi. Ngaya kwelinye India besebenza kulona lo ube. Yeah. Lasho India lathi India yebo bathi bakhona baye bambone kwenye indawo ephuza utshwala. Ngeyithuba zabobani zabo 6. Kodwa futhi akahlali isikhathi eside. Uphela kufunakala umuntu uma ngabe sifuna ukumqalaza ngabe umuntu ohamba ngeenyawo. Kube imoto nje ezoba around ePhalokhi kuba akekho bamnuka khona la ePhalokhi manje. Idukile ingane kodwa umuntu kuthiwa ukhona la. Bamnuka ePhalokhi bonke nje abantu. Angeke ma. Bese cela ma usiphi isithombe sakhe. Mhlambe singayi Isithombe ukuhlala khona ePhalokhi siyo. Isiphi isithombe sengasasabi noma Esabo bobabili. Bobabili angithi khona lesi sikwilento leya ethi iphendelephi le yanto leya. Abantu abaningi awunaso lapha uqole sibabe isithombe eduzane kwangcono wafika wena. Indaba nje bamkhomba around la ePhalokhi. Yebo. Ngoba lo kuthiwa wathi umbonile umuntu vesi ohlezi esePhalokhi u-ring manager. Yebo. Wadla uthi ikhathi ngiye ePhalokhi ngangamfica lo ring manager okuyena okuthiwa wambona wafonela omunye ukuthi nangu lo Sikhotheni ngimbone edlula la. U-reg manager ukhona lapha ePhalo lapha ya. Khona u-ring manager lapha ePhalokhi. Okay, ngizocela ukuthi ma before ngisuke la ngizocela ukuthi ngiyobona yena u-reg manager. Ukuthi manje kusho kufanele ngixhumane nomuphi ubaba kuba nami angimazi u-ring manager. Ubaba enowazi lo ring manager yilo osekomidini ola ngaphesheya. Imake ma u-reg manager Emateksini angazi noma waya edrobheni nomila wabuya ngithi khona u-ring manager ngala khona ungala. No, so babuza bobabili. Uzokhona ozosheshe abone ukuthi sidinga muphi u-reg manager. Yebo. Kodwa ma yabona nje lento ukuthi libele incengwana yabona manje ayekho umuntu oncengwayo la. Lo kumele ashawa azamphalaza usisi ukuthi ukuphi. Ngoba umfana futhi okuyena wayekhona la kade kulanje impahla usebenza khona lapha ePhalokhi esitolo sopeni. Owayekhona kuphi? Wayekhona bezolanda impahla ethi akamazi. Ethi bethi abamazi yena. Engakhipha kanjani umuntu athi abolanda into kodwa ungamazi uhleli iphi yena. Usebenza lapha esitolo sopende bathi smart band le ngasespa le dayisopende beyimoto. Bathi usebenza lapho lo mfana. Okay. Wema ngicela ukuthi sothatha inamba yakho. Sothi masifika lapha ya sobe sesiyakufonela ukuthi usiphi direction lo mfana kaPende ukuthi udayisa ukuze naye mhlambe sizoza istory mhlambe sothola umkhondo ongconywana. Okay ma. Yebo sicela usinike. ngisenza Ngicela ukupha inamba la uzofakela khona. Esaba lesi isabe ube ubani? Lo Uyena dukile. ledukile. Ube. Oh, okay, intombazana ube. Unoba kambe iminyaka ube? Una 27. 27. Usize kabi ingane ziyakhala ifuna uma wazana. Into eyinkinga ukuthi la izweni lethu
kunabantu ekumele bancengwe. Hayi udlale kakhulu. Hey lalela la yabo ma akekho ozoncengwa. Njengoba kuthiwa ula iduzane hayi akekho kude lo muntu nje. Labantu laba yabo wema njengoba sebethatha iadvantage yokuthini bayitshela ukuthi sonke so banana. Kanti ukuba corrupt kwalaba abaphezulu akuthinti thina. Nokuba corrupt kwalabantu laba ekumele kube yibona aba protect abantu kodwa ibona benza corruption. Siphi lesikashoti? ngengane makutholakala nje nangu nje Uthatha ushoti nje. Uyena amaziyo ukuthi bazomkhipha lapha. noma bethomvalele endlini. Uyena uzomkhomba ngoba ibona abazosho. uyena oqale ukukhombisa ukuthi ngise mina ngisole nje ngoba yena uyabaleka. Balekele la. Lo muntu lo ubungasenda ukuthi please call me afone imali thina sithi hayibo sifuna ube yanyukezela kamtshela ukuthi uyakubiza uma phezulu kodwa kulokhu ifoni yethu akayibamba unoma azibambe uyamfonela nje ayizibukele Oh kanti iyaringa ifoni ifoni kababa le isigebengu lesi Okay hayi kulula ke mere last weekend sesakhulumisana ngani ihleli lo yathi ngane wayibamba yathi ngane webaba ngicela ukuthi ngicela ungibuyisele umama wathula ngisathi akayivalise ingane yabo le Okay sayivathi sayicima thina ifoni angithi manje nathina besithi lento umseshi mhlawumbe uzosebenzisela ngokuthi kusheshe kutholakala ukuthi ifoni lo udonsa kuphi walivuli icala livuliwe Okay ayikho ke inkinga ma kulula ke ngoba ne case number ikhona yebo ayikho inkinga ukuthi nje kumele siyo press idokunjana lapha ya ngoba umseshi ubekade egcinetheni ubegcinethe kufunakala lento ngazi iyo register enkantolo mayisibuya ukuze sithole laba abazochecka inamba le ukuthi njengoba inamba yakhe isebenza nje idonsaphi ukuphi nendawo sekulula ke lapho ukuthi balandele no ma ngithi niyasho ukuthi umuntu ukhona la iduzane yini kumele kuthathe isikhathi umuntu mhlawumbe ungathatha ingane yaphila Umuntu ekhona la iduzane umuntu kuthi ukhona la ungathatha ingane khona la igqume khona ayibophe ayivalelile ingane mhlawumbe isaphila ngoba ingakatholakala kade baleka kwaqatheka amasarothepa uyasarothepa ayenzani noma umbophe ngalabo zankosi kubaleka ba wesiyena lo mfana kwaqathako waphuma isarothepa hayi kushuthi sasekhona ingane ma mhlawumbe nabo lazo beweza nkosi ayiboshwe ngapha ibona lababophele ababophe ingane kushuthi ingane iqisasekhona mhlawumbe ungathothi khona umuze khona kuwona some around noma khona lapho kophalo noma khona la kophalo ke ngoba uningala iphalo hayi ma ngicela ukuthi sike sizamene ukuthi sike sinikeleni khona ngala ku reg manager ngoba u reg manager mayethi uke wambona ethi shwishwi hayi kuzobalula kuzoba lula noma indlela elula ngicela ndlule mhlawumbe uma niyamazi baba lo sekomedini kuthiwa umzo la ngaphesha manje odlula ke nalifweni ithi nje sisebenza udaba lokuduka komntwana isizwe ethuma ukhona uring manager okwakufonela wakutshela ukuthi umbona ephaloki mhlawumbe yena kunayo nenamba yakhe yazi ma asivesane siqale kuyena ubaba lo la yebo mase sehlela ku reg manager yebo mina ngamfica ezantsi ngingakathi soli ngena ba uda lobhesene beka la ayikho inkinga ngamfica ezantsi yabo story ngingakasitholi ukuthi la ekhaya sebedukele usister yayibona leyo ukumfica kwami nami la engabona khona masebengitshena la ekhaya sebengichazela ukuthi khona ukushaya amanzi akwazi ngoba ukufika kwami kuyena kwakucishiwe iglobe yabanye benawo ugesi ngathi mina mfethu wahlala ngomnyama wena ugesi wangaba nawo wathi hayi kusho inkinga iglobe la endlini ebeke ubhakha eceleni komnyango ekhethe ifoni ngesandla beyikhanyisa iflash wangijema ukuthi ngene ngaphakathi ngijwayele ukuthi mangingena mangqonqoza ingqonqoze ngene kodwa ngalela langa wangijema wama kanje angomnyango yabo wafuna ukukhuluma nami ngisemnyango ngakhuluma naye ngaqeda nganyuka ngeza la ekhaya ngahlangana nomala wathi uma uyami ngathi hayi unkashoti ngiyabuya kanti bona sebebuya kuyena ukuyombheka bangamthola mase ngifika la ngithola isitori ngiyabatshela ukuthi awu mina ngiphuma kuyena lo muntu bengihleli naye kanje
ngiyomdayisela nina nithi animtholi naku ifoni on nje wayimanje yakhe lo muntu mase bethi bayehla-ke mase bengichazela ile abafika khona esengakhiyile kushuthi mina wayitshela ukuthi khona into engiyaziyo ngizombheka la ukuthi uyisimanje ukunyuka kwami ngiza la wasala wabaleka washiya nasendlini engakhiyile ngakusasa mase siyopatrol ehlathini labo bathola isaluthe ithawula lakhe kuleyo ndlela leyo mina ngathola ibhodlela la Goloko uGoloko ajwayele vele emayela ekhaya mayifikile inhlobo ajwayele ukuyiphuza vele yaGoloko ngathola lelo ems leyo ngabuya nalo ngihamba nomakazi nalabafana nalo mfana eqamba ngayo amanga ethi umbone ngene emotweni udayisa uAstream emidweni ngangihamba nabo mina sibheka nabo lapha emahlathini ngalo usunga kusasa umfana lo uyena lo mfana obathiwa uyena olimele omunye umfethu omunye lo mfethu amshoyo nganginaye ngakuzona ngakusasa sengena le call ngokuthi mina sonke leso story angisazi ngivuke kuseni ngihambe kanje ngibuyele ntambama nokuthi aqamba amanga ngomfethu lo mfethu mina nganginaye ngayizona ngomgqibelo usethi ubona umfethu elimele mina ngolesihlanu nangolesine nganginaye ngiyowenzela inye itoho ePhantasi wemfethu khona la umama akakucuza kancane lokho kokuthi ubeke ambeke nesandla la ubeka ambeke singekho thina uyazi sabafana bahambayo benze njani khona besifike sizobona nami ngufaka sengamshaya yena lo mfethu mayizomthatha la yabo sibangazona asha untombazana phambi kwakho ubhekile wena sikhona sibambeke thina silamlelo nawethu ukuthi akahlale phakathi la endlini akahambe lo wesilisa noma nokuthutha nje behleze ethutha ngoba manje nje yenza lento ubengasahlali naye izansi bese thuthile sebuyile sehlenga futhi system besebuyile back esezela ngoba vele naye lo mjeni nami sekwayenza into kanje asangaba nokuzwana ukuthi yini enze kanje ngimfice eshawusi swami la ekhaya phezulu ekamerweni imake wayemshayela phezulu mina ngifika nje kulendlu nje ukusuku lami lokuqala nje umazi nokumjwayela ngamfice bexabanela la emshaya ekhaya ngase ngambeka isandla yena lo mjeni wazi wangibribe ngisho nango 100 rand ukuthi uyasijwayela wena ngashaya umuntu la ekhaya kuyena lo mfethu ayiqamba ngayo amanga ethi umbone nganginayo impela namiyeke nganginayo impela kodwa uyabona ukuthi indoda ukuthi nawe usuyadingeka ukuthi uyibambe njengobenza kanje lo mjita tetha ngimtshontshela iphentilasi swami neskip kusho yena lo mjita lo ethi etha ngimtshontshele lezi zinto saxabana ngayisho leyo nto la ekhaya hayi lalela wema mina usisi unesikhathi esingakanani edukeni kuyafana nosiyangethi singasho ukuthi uthumande ngoba phela walahleka inyanga isiphelile kulezi zinto zakhaya ehole ngazo ngomhla nangomsombuluko umhla ko2 wakumhla 31 ngesonto suphelile kodwa lo muntu uyabonakala la lo basho njalo bathi bambone phalo ngoba isikhathi esiningi akabi khona uyahamba hayi awumesiphuthume khona awumesiphuthume khona sicela ukuthi uphuthuma khona wegogo khona lela hlatha ke silana ke la kaBhasa simtholile kusisi obekuyena umuntu ebekubazana kangcono lo sisi njani yebo besacela ke sisi usichazele kabanzi ngokusho ukuthi wamgcina nini and mhlambe akukho indawo usuke wezwa ukuthi mhlambe usisi amahemhemu ukuthi okay utholakala ngapha noma uzwakele ukuthi ubonakele sapho no bengakazi ngizwe seloke ngamgcina that day aduka ngalo khathi ezophuma la emsebenzini waphuma la emsebenzini yes ipaki le kwakhuluma ngakho uyakuyona kwakuyiyo ipaki engala cause wafika ubaba nganyakhe kuseni wafika la yes nemsebenzini wafika wathi khona into enzeke kubhuti wakho ubhuti wakhe kuthiwa iPark so wafika like kwi-rush emtshela khona into enzeke kubhuti wakhe then wasuka la ethi yobheka ubhuti wakhe lapha ePark ehamba naye ehamba nobhuti yes babwengane okay
if ehamba wathi uma efika ePaki wamfica ubhuti wakhe engekho lapho, which means wayeqamba ngangobaba wengane. Wabuya kanti kuthiwa ngalelo suku before wayekade ethe ubaba wengane akarizane emsebenzini ukuthi ufuna ukuhamba naye baya nganoma uhlale eMalawi noma eZimbabwe. Wathi ufuna ukuhamba naye wanqaba untombazana wathi ngiyazi akwazi ukuthi sebehlukile. So kanti kuthiwa I think 2 days back wayekade efikile la emsebenzini ezefundisa umsebenzi. So imanager yathatha inamba yakhe athi mangivela isikhala bazongifonela. So kwathi sesiza ukuthi uSamke ongafonelwa ngangi-off kwathi uSamke akazange emsebenzini. Ngafika ngoLwesibili then masithi siyobuza umngane wakhe ukuthi khona usebenza la Cross. Mangimbuza wathi uSamke sebekagcina la ngesonto ephuma la emsebenzini abamazi. So from there imanager yazama ukufonela inamba yababa wengane because samtshela ukuthi ubaba wengane yena nosebenza. Inamba yababa wengane yayingangeni, inamba yaSamke yayingangeni. So uma kaSamke kwathiwa wahamba wayovula icase. If evula icase amaphoyisa I think afika-ke athatha istatement. But kuthiwa umfana wasendela umastende wakhe isithombe wathi uboshiwe. Okay, cela kancane nje sisi mhlambe isona lesithombe kukhulunywa ngaso. Yes, isona isithombe lesi. So uma wakhe uthi after ukuthi babona isithombe babona ukuthi akulona ijele leli because kuke ukuthi usejele kube ibekanje. Okay. So umfana umethe uboshiwe wathi kumastende wakhe uzothumela abangani bakhe bezomlandela impahla endlini. Kuthiwa abangani bakhe bahamba if befika umastende wafonela amaphoyisa. Baboshwa abangani bakhe kwathiwa kuzobuzwa bona ukuthi uphi. Abangani baleli findo leli lakhe. So if befika abantu baboshwa kuthiwa uma beboshiwe angani noma kuthiwa bakhokhela umuntu ngaphakathi Kephi? laba beboshwa khona. Baphuma ingakatholakala information. Bakhokhela umuntu kephi police? Yes. Lo the time beboshiwe bakhipha imali. Kuthi anganga noma baboshwa bafike epolice station noma umuntu bamkhokhela besasendleleni kuyiwa khona epolice station bamnika imali ukuthi abadedele. Ngezwe kanjalo kusho umngani kaSamke. Okay. So from there ukuthiwa ubaba wengane angazi wafonela ubani wathi passport yakhe iwe kwelinye ihlathi like indlela uma endlini yakhe. Then kaSamke bashisa lelo hlathi lelo because beza kuthiwa ipassport yakhe ikhona. Then from there akukho kunye ngisengakuthi because nala emsebenzini unganakho mefika behlese imbuzo ukuthi khona yena kuzwile ngoSamke like but from there bathi akukho abasakutholile. Usisi wena owawumzamele nomsebenzi uthangenela. Yes, wafika ezofaka iCV kwasho ukuthi ngaleso sikhathi babengaqashi. Okay. Kanti uma bengamazi wakhuluma nangalelo suku embonizo lethi CV. Then kwathiwa la emsebenzini azama amantombazana awu2 azosebenza. Uma umuntu wafika emqondweni uSamke because shothi story amchazela sona wabona ukuthi uyavisa umsebenzi. Because mina nganganayo umuntu engingamthola because ngathola short notice. Then ngafonela uSamke ngafonela i-boyfriend yaSamke. Yena leli findo leli. Ubaba wengane lo kade bahlukana naye. I-boyfriend yakhe abathandana ngalesi sikhathi. Imali. Ubaba wengane ipast. Yes, endala. Obengafuna uku-accept ukuthi sebehlukene. Kusho ukuthi uyipsycho kahle kahle. Yes, because ubehleze emlandela even eyogibela ubehleze emlandela. Yabo even ephuma la emsebenzini ubehlezi lakhe emlandela nje. So uma wafonela indoda yaSamke kuziyena umuntu abemazi. Then samtshela ukuthi ngakusasa kusengicela uSamke afike la emsebenzini uvule ngalesikhathi. Then nami ngamazi from lapho kuSamke ukuthi afike emsebenzini. So mawusukhuluma naye mhlambe manimbuza phela makuza leli findo la emsebenzini angisambuza ukuthi ayibukele kanti yini wawuyifunani into enje? Sasembuza phela ukuthi la kwenzakalani waye kanje washo ukuthi babethandana but bahlukana ngenxa ukuthi wayem-abuse. Okay. Bahlukaniswa yilokho-ke umfana ubaba wengane wayengafuni uku-accept ukuthi uSamke sebehlukene naye. And bengafuni ukuthi uSamke ajolele omunye umuntu.
Oh, ingakho kuthiwa behlala la. Le paki lekhulunywa ngayilela. Yes, ipakulela. Okay. Hayi ayikho inkinga ntombazana, hayi siyabonga. Sibonga nje isikhathi sakho ukuthi usiphe sona ukuthi sichazele kahle. Siyabonga. Mafowethu, silana-ke kuyona le paki le ekuthiwa iyona-ke le ekukhulunywa ngayo. Sisathi nje ukuzothi ukubheka kancane ndene-ke mase-ke siyahamba bafowethu. Hayi ukuthi kanjani, sithi nje ukuthi nathi ngoba ngeke wazi. Vele kahle ladingeka izinto yabo, kumele nanti ibridge kumele singene kulona yile kahle vele sidingakala izinto la isethi kanje idinga izinto, hayi ukuthi Hola, está la mapa. Hola. Hey, uzani sonke nani ngapha? Ngani abantu ikhona samsana. Akuwukuthi isaphila. Yabo. Ingamanje asazi ukuthi Boy, the bridge did. Ngama boat. Asa bese ngale. Samse ngale, kale kumthatha. Ngale la qala ngakhona. Ay baba, iyeke so. Bakuthi kukhona indawo evuleke kanje. Ingane ngasothi ikhuluma ikamsabo.
Sezikhiwe lezi. Yebo, ujani? Mama phara hamba gcine la tenda. Manje belala lapha. Leziya. Mhlawumbe seke wenza kanti udaba lentombazane elahlekile. Elahlekile. Umuntu awukuba bazi kufanele. Samsana. Awekho alayini ophila ephakathi mhlawumbe emfeni kuze khona. Kephi? La ephakathi. Akho muntu la. Mhlawumbe basayodla. Owabe kusasa. Yobuyanga. Yindawo le. Bakhona abalala lapha. Nathi sikhophela sayayela. Sithatha abayidla. Khona abalala lapha. Futhi ulala lapha lo muntu. Nje bathole emini. Khohlwana. Emini. Yenze bathole emini. Okushuthi kahle. Thina into engayilokhunja kube khona umuntu mhlawumbe ongaba around mhlawumbe ngo-past 6 to 7. Or sifike ebusuku. Ebusuku straight nje ebusuku yes. Bathi nibe updated umuntu osuke ngalapho sokhona umuntu okhona. And then be careful ngoba lapho kulana. Unless ngizohamba ngemoto mhlawumbe esayinayo. Bawuthi ngana kanjani? Afuna umuntu ohamba la egroundini ebusuku. No, phela thina sikusala. Ayikubule nathi kujuliwe. No, phela angithi uyagada because nayo usabela ama-truck akhe. Oh, ukuthi inform ukuthi ebusuku. Yes, sizofika sizohlala ipatrol. Oh, okay. Nayo lokhuluma nayo. Alright, siyabonga ma. Asibhekeni ngale laso kumele sibuye ebusuku la. And lo ulala nalo muntu. Ngoba kuthiwa ekseni ubonakala esihaba. Understand? Obviously. Ulala la. Obviously. Ngoba phela futhi uma ngabe nifuna ningathi ngizoqhamuka isayidi elilodwa. Because ayisabo lapho. Igate. Lela gate iphumela ngale. Which means kuzomela kube khona abazokhanga ngala. Kube khona abazongena la. Baningi nje abantu abalala lapha. Ukhona onyubeseni. Because mina past 5. Ubuka la. Station. Ikuthi mina ngiyabunani kodwa nje ukhona osenzekile. Uye, phethu uyena. Ngoba la sekuseni. Ushoti nomuntu. Akamudanga. Ujwayele ukugqokana. Ujwayele Noma ukugqokana. mendlula kancane. Uyayiphela futhi therapy. Phela imimosi yabo bayawasha. Abanye babo. Kuthiwa bebekhonda kwamabhasi. Futhi wasemalawi. Kuthiwa uhlezi la ibhasi. Noma Because kuyimanje awazi maybe uyanibona manje. akazi nokuthi khona nabantu abalapho batshele ukuthi sizengani. Hayibo, ukhona lokhu nazi unuka la. Njalo mina kuthi manje past 5 la. Before 6 isuke enuka la. Okay, ngitshela mfethu uma kuthi kwenzeka ngisane ngithatha ividiyo. Hayi ngeke akubone nje kuyishalela. Angimazi ukuthi lokho ngibona nje wena ngiqala naqala ngomqhaphula. Okay, futhi ngamtshotshaka ividiyo ukuthi sikwenza kumfanele. Kodwa umuthi bahlala lapha ya. Ngoba ukuthi ukhetha omfunayo ungafike indima zabantu abazona. Awusi
isisu siyakhaya. Wayiyeke mfethu. Ngoba mina ngiyasaba phela la ivele bekade befike baphezulu abantu abafuna. Hayibo uyazi futhi Baba lapha la. Abantu bahlukene laba. That's why ngisafuna ukuqhubeka into yena. Le ngala yabo kunomnyango. Yabo ilayini le. Kunomnyango kunye bongane. Afuna bene bafaka nje noma bafaka. hayi kambe zofika namaphoyisa. So the backup is available. Akuna into lokuzwa because iminyango mingane. Ukafika nje sivala nje yonke leya ndawo bangabhesa futhi baphume one by one. Hawu hhayi-ke ayikho ukuthi hayibo ngathi izinto ey'mbili nyana Ngiyakhala ukuthi uzazi ukuthula. Hayi thina ngisho ukuthi angeke kufike kanje because imfuzo ukuthi le minyango le ngala u3 le ngale u3. Imali khona ngena ikhovela sponsor sisake. Ngena ikhovela lapha. bakhona abahlalayo Bazobaleka. Akayiphethe isikhathi lo yoqala. Hayi mina ngeke ngihambe phela nani ngingazi ukuthi uphetheni. Ingane yami incane kabi mina. Bese ngiphica laphana. Nobani yo-check-a lapha. uyabona uziphara kahle kahle lena Into maningi. right asifike ngo-4 basuke sebevukile Hayi bomnye ukuthi nakho. awunani nizothola malokunjana buka nje amashedi lawa bahlala kanjani abantu endaweni enje hayi ikhona iblanket yabona
Izinto zishana emngathayo engathi nangenkomo. Njengoba namhlanje sesikutholile lokho esikutholaayo, sicela ukuthi ke nisinike ithuba ke nathi sithi ukubheka kodwa ke babukeli ke siyanithembisa ukuthi sizozama imizamo ukuthi usisi atholakale. Kuhle ke ngoba ke nomkhondo usuyavela ukuthi la umfowethu etholakala khona. Sesoke sinikele khona ke sihambe siyoxhumana naye umfowethu lo sithembisile ukuthi uzosithatha asibeke la umfowethu ejwayele ukuhlala khona enze yonke into khona. Danko.